ungazongixolela mina ngixolela ndenziwa njalo umkhodo Ucasule wona phela kushaya umkhodo impela. mina ungazondenza kanjalo Ngizwane sifebe. ungandibize sifebe Ngila ngileke incoma kubantu ithurati ngoma udoti. Sifebe Ngoma udoti shuthi kahle mina islim. andifuna into zakho thatha Cha sibuyise. thatha Cha sibuyise. ngakhumula la kokuthatha into Buyise. Khumula mama, khumula. Bhekisani camera khumula mama, khumula. Khumula mama. Khumula mama, khumula. Bis. Cha bafo bis bafo. Abafa letha. Letha bafo. Uzohamba lokunkinga bafo. Akunamahlelo ngiphathi bis bafo. Buyise bafo. Bis. Kanti uzokhumula nini mama? ngakhumula thatha into zakho ayifuni hayibo Sesiphinde sabuya futhi nolunye uhlelo olithandayo nolithokozelayo lapho ngasekhaya silibiza ngokuthi silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show as per usual igama lami ngingudlala Matifane and I'm the next big thing in KZN mengabe sikhuleka kamakhanda bheke phansi sisho sonke ngazelinye uNkulunkulu kaMatifane sihawukeni mhlawumbe nawe unenkinga ezisinto umjolo email njengamanje to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com while doing so ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi share ichannel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show ake sihambe siyobabona indaba zabo zihamba kanjani nanokuthi silungisa apho sukela namhlanje sibangene molweni igama lami ndinguzinhle Mtolo ngibhalele usilungisa umjolo ukuthi unilungisele inkinga zomjolo wami Mbukelo wahlelo silungisa umjolo masibingelele sikwamukele mawukuthi uyaqala ukungena nje kamanje khumbula ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike phinde futhi ushare ichannel yethu esibiza ngokuthi umjolo show igama lohlelo lakho silungisa umjolo mina ngingudlala Matifane and I'm the next big thing in KZN mengabe siqala ke show yethu siqala ngokukhumbuza ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet ungakwazi ukuthi uregister ubethe using our promo code umjolo that is UMJOLO uyazi la sikhuluma indaba eziningi ezisinto umjolo siyangena ebantwini ababili sithola inkinga zabo ukuthi zikhiphani mase futhi ke siyalungisa lapho kumele silungise khona noma siwufaka usawoti esilondeni kodwa inhloso enkulu esuka ikhona ukuthi ukwazi ukuthi abantu balekeleleke bakwazi ukuthola usizo nalapho abalidinga khona nesikhathi to imjolo yabo eceleni kwami kunomfethu esinayo njengamanje sokhuluma naye just find out ukuthi kungani ebizelela kwishow nanokuthi ngabe umjolo wakhe uhamba kanjani mfethu uyaphila Uyaphela mfethu njani? hayi mfethu ngimnandi kakhulu iqhawe esinalo namhlanje ubani mfethu Bangibiza usiphenco. Usiphenco siyajabula kakhulu Siphe mfethu ukusibe nawe namhlanje ohlelweni kama lohlelo lethu mfethu silungisa umjolo nawe uzitholula namhlanje ngoba futhi kumele uzolungisa into ethinta wena nomathandana wakho and umathandana wakho kubizela namhlanje igama lakho uzinhle uyamazi uzinhle Ngiyamazi uzinhle futhi. umazi kanjani uzinhle Uzinhle futhi ngiyamazi ngithana ngineminyaka ewu2 ngithana naye. una 2 years Ya nginefiso futhi ezinhle. Nefiso ezinhle so mothi una 2 years unefiso ezinhle kusho ukuthi uyayibona into yenu inenqubekela phambili Ya mfethu ngiyayibona futhi ngibona i-right. Uyibona i-right Yeah. okay so uma ungangichazela ngozinhle mhlawumbe kulesikhashana nje noma lo 2 years nindawonye ungamchaza njengomuntu onjani ungumuntu wesifazane onjani Ya mfethu uzinhle umuntu wesifazane ngasho lapho ukuthi unalo ulanga losikhathi leso. Phela umuntu wesifazane manje iphutha mfethu ubeyathethe yabuyahlele nganene Sure. noma umjida afuna uthethe kodwa ubuyahlele nganene ukukhombisa ukuthi umuntu nomqondo sure yabo so mfethu uzinhle umuntu engithana naye eneminyaka emibili ngithana naye futhi ngefiso ezinhle naye futhi siphambili no ngiyakuthola mesijola mfethu siyaba nezinkinga emjolweni nina nobabili mene baneyinkinga kwi relationship yenu noma kubudlelwano benu how do you guys handle izimo enibhekana nazo niyahlala phansi nixoxe ngazo noma mhlambe kube ukuthi omunye uphuma bhekeleni nomunye aphuma bhekeleni buyelane ngoba imoya isiphansi futhi engizokusho nje kweqiniso behlala phansi sikhulume naye sure kwesikhathi avuke ngolaka ngithatha isinqumo lapho ukuthi ngimshiye endlini ngihambe ngiyohlala kolova mhlawumbe uzobe se right yeah ngibuye sometimes right esikhathi ngekho right nakhona futhi into esuke mhlawumbe ngibambele yona sengena shop sengangibonanga mhlawumbe usuke ezwe ngabantu bemtshela ukuthi umuntu yakho usiphe mfethu uyajora ujola nobani ubona abandana ukuthi akaza ngibone angibambe futhi ngoba akazi mhlawumbe ukuthi sikenza kanjani asikhasini okay no mfethu ngiyakuthola ubukeka mfethu uyindoda yomZulu eyazi ukuthi umuntu wesifazane uphathwa kahle mfethu wakwethu wena so njengamanje mfethu ula njalo mengabe nineyinkinga
nibize omunye umuntu wesithathu ukuthi angene phakathi kwenu noma niyazilungisela nje inkinga zenu nobabili? No mfowethu behlala phansi endlini. Ngilo muntu futhi ongazishapha kakhulu phambi kwabantu ethetha bengilibona iphutha noma mhlawumbe libona iphutha kodwa ngayine ukuthi uma ngixabene naye funa sihlala phansi endlini sibonisane ingabe khona wesithathu wayinto esiphakathi kwabantu kwami naye ayemdingo wesithathu. Shuthi ngumuntu oqala ukungena kumuntu wakho. I mean ukungena i-relationship yenu. Mfowethu ngasho nje athi umuntu oqala engazi nakhona futhi ukuthi ungene kanjani sengifike nala uthi ngifike kanjani oba ngazi ukuthi ngusengithola i-call sengibiza. So njengoba ngifakwe uyena unankinga wona mfethu. Because uyena othe angingene wangifaka. Sengingenile ke manje. Uyena okufakile. Hayi ngiphakathi impela. Understand bafo uyena okufake phakathi kwethu. Yeah, angithi wena njobula ubizwe yimina ngoba yena etshele mina ukuthi angibize wena uze la kwishow. Shuthi uyena ongifakile ezindabeni zenu. Okay, ngiyakuzwa bafo. Ngiyakuthola ke manje. Ngiyakuthola mfowethu. Mfowethu. Uready ukuthi ukhulume naye? Yeah, but ngasho ngiready ngoba angazi mhlawumbe azongisho kumina ukuthi kuzongijabulisa noma uzongiphatha kabuhlungu. Ngoba mhlawumbe uma ngibona yena mhlawumbe ngazi mhlawumbe uzobona ngizojabula noma ngapha ngijabule mhlawumbe uyofila kanjani. Yeah. Mhlawumbe sengezwe ngayo ukuthi mangikhuluma nawe uzobe ethini kumina. Okay. Ngiyakwamukela lokho akushona mangikwamukeli. Hayi ke niyezwa babukeli inkabi ready I am ready and I'm sure nomama uready ukuthi azositshela ukuthi kungani ebize isoka lakhe ukuthi bazohlala naye la bakhuluma indaba zabo ngoba phela bangakwazi ukuthi bahlale phansi bakhulume bobabili. Ungayindawo yimina ithimba lami sihamba manje siyolanda ezinhle simbeke la then mase siyakhuluma naye sibone ukuthi ke indaba yabo izohamba kanjani. Dadewethu kunjani? Yaphila. Hey. Wangibamba thaqa. Yeah. Zonke izinto zibamba thaqa kanje noma izandla kuphela? Yonke into. Yonke into. Hayi. Shanjani. Kulungile, right kodwa mama? Ngiyaphila njani? Hayi ngiyaphila. Ongibhalele la wathi ufuna ngikulethele nangu usiphe wakho. Khona into othi ufuna ukuyixoxa naye nelungise nibone ukuthi uyayizwa yini. Kodwa ngithe mengikhuluma naye he's a cool guy, eh? Yeah. He's a cool guy. Umuntu right nje nawe futhi ukubeka kahle. Angizwe kuwena ke ngendlela ombuka ngayo ile ndlela mhlambe naye akubuka ngayo noma wena unezinto ezihlukile umbona umuntu onjani usiphe kuwena? Usiphe umuntu right. Unothando. Yeah. Like uyamkhathalela umuntu. Momdinga nje hleze available. Yeah. Angaze nje ngithi mangimdinga ningamfumani. Yabo. So momdinga ndlela zonke. Like indoda kubalekile ukuthi ibe available ndlela zonke. Yabo nje yazi uhleze eninakekela ngasho kanjalo. Mangaba ngigula uyena ohleze khona empilweni yami mangikhona engidingayo okuncane uyena onisizayo. Yabo. Okay. Uveze ukuthi mekukuthi niba nezinkinga nobabili mhlambe kuba ukuthi kuphakama imoya nje nixoxe nobabili uma ningaxoxanga akushiye kanjalo uthi ushiswe lekhanda nibuye nibe right kuyaqala ukuthi kungene omunye umuntu phakathi kwenu mhlambe yini enza ukuthi uzu decide ukuthi ubize abanye abantu ukuthi bangene emjolweni wenu ukuthi ngenibone sometimes manikhuluma naye unomuntu uthanda ukuthi banesandla yabo like umsindo uhlezi umsindo wakho phezulu ufuna ukukushaya kanje yabo ingakho ngenikwazi ukuthethe endlini ngcono ngibhalele apha usengazokwazi kodwa akakaza kushaya cha akaza ugcina ngokukushaya ugcina nje yabo ungathi uzomshaya kodwa akada cha sengisho ukuthi ugcina ngokukushaya akuthini hayi dadewethu uyena umuntu wakho lo ungakhuluma naye ambo uncumile mfethu ujabulile ukubona ufuna ukuzwa ukuthi uthini ke Molo Siphe. Ngiyaphila zinki njani? Ngiyaphila. Ngiyazi uxakekile bakutheni size apha. Cha ngithukile impela nje. Ngisayibuza futhi umbuzo namanje ukuthi kwa yini ngibekela. Safuna ukuzwa nje ukuthi ngoba kuthiwa ngizela ngibiziwe. Siphe. Yazi uthanda ne? Yeah, yazi ngikuthanda kakhulu futhi. Inhliziyo yakho. But manje Siphe khona ungahambi kahle. Yini ngahambi kahle? Uthando angisenalo. Cha uthanda usangithanda mina. Yeah. Phela manje uthanda usenalo uchaza usangithanda. Yazi Siphe ngicela ungadini abantu ngiyayazi. Ngeke ngadinwa, ngeke ngadinwa. Cha ngeke ngadinwa. Ngiyayazi into engisho. Ngeke ngadinwa. Ibhlungu izophatha abantu manje. Ngiyakuthanda uthethwe uthando luphelile. Anganibeki ibhlungu. Yona into ongibizela yona. Bengiblockile because bengifuna ukunika isikhathi nawe uthi ubona ba sekuphelile. Ngihlezi ngikufonela angitholi ngiblockile manje kodwa manje ethola i-call ifana ngizela mina manje.
Ngibizele TV manje ngombusa nabantu. Ubhuti ngiyena ozosiza engakhona. Usiza ngani? Uzosiza kungcono uma kukhona omunye umuntu. Endabeni zami zowu2. So2 nawe. Yena akafuneki yena kodwa mase khona wesithathu. Ngoba ngiyakusaba siphema ngikhuluma nawe endlini because angikwazi Uqaleni ukungisaba kanjani. Angikwazi phela ukuthi uzoreact kanjani. Cha uqaleni ungisaba. Phela ngizohluka Manje ngizokule lithuka ukuthi ungiblockile ngifole ngakutholi. Ngizwazi ngani mina ukuthi bese ngithola amanzi ngithola icall. Cha ngizela. Siphe kumele ngenze njani? Bafuna ukukhuluma nami. Sekufike la ngikhathele khona manje. Ukhathele manje. Sekufike la ngikhathela khona manje. Nami sengibekezelele kwanele. Cha angizwa into yakho. Siphe. Cha Siphe ngizongilalele. Ngiyazi ukuthi uhlezi ungiphi imali, uhlezi unginakekele. Ukhona umuntu ozokufanela wena, ozoba umfazi kuwena, ozoba yilento oyifunayo. Nangu nje umfazi wakhe. Nangu angithi wena uthi lo muntu uyakwanelisa. Imabafu. Usathi wena nangu umfazi wakhe. Awumi nje kancane. Lento ingami naye angithi wena wesithathu. Usosingekho sikhuluma naye endlini. Cha phela uyena ozosiza, umuntu ozosibonisa ukuthi lalela yena kunami. Uyena umuntu ongcono kunami. Phela unjena ke vele ungafuna ungilalela uma abangikhulume nawe. Ukhulume nami, ukhuluma nami. Ngilalele phela ngikhulume lento engifuna ukuyikhuluma. Lalela. Nika isikhathi. Nazo ingiyabe sibhekile ngilalela. Hawu, ngiyasho ukuthi sengibekezelele kwanele manje lento engibezele. Ngiyazi ukuthi uhlezi unginike imali. Leyo mali ongipha yona inike sisaba. Ngiyayifuna futhi ngizoyifuna. Angizoyifuna futhi impela nje. Kahleni bo. Abangizela gibele ngemali bangizela ngizoyifuna. Ungafuni unginike imali ngoba ungithanda? Bengikuthanda. Ungafuni unginike imali ngoba ungithanda? Manje ufunelani? Uyifunelani? Ngiyayifuna. Uyifunelani? Ibuyise. Hayibo kahleni bo wena. Uthe usangithandi nje. Usangifuni nje. Kumele ngenze njani? Uthanda imali uthanda mina. Kumele ngenze njani wena futhi ngayibekezelele lento engibekezelele. Angikwazi awukamtshela ukuthi ubekezelela ini. Ingakho ngafuna ukunike ishance ingakho. Awunginike, awuchaza ngilalela. Hayibo, wena sipha ungenelisa embedeni mfethu. Awungenelisi nje ngalendlela mina engifisa ngayo. Awungenelisi. Ngiyengibeza abanye amantombazana ayaxoxa abantu babo ukuthi babenza kanjani embedeni. Mina ngizoxoxa ini umuntu ovele ebuya emsebenzini ebuyelala. Ngibe emsebenzini ukhathela nginelisi ukhulumele. Uyasithola nje isikhathi sami nami. Hayibo. Ngoba uhlezi ukhala ujabule ukuthi usanelisi ngipretenda. Ngipretenda. Cha uyangisanganela wena ngipedela wena. So wena for the past 2 years because usiphe uthe senithandana iminyaka ewu2 more baf kancane mfethu encane baf ngino 2 years bafundana naye sure shuthi methi njengamanje ucela ukuthi ukhathele mina bengamnelisi uchaza ukuthini wena ungayifila kanjani wena lonto leyo mina mfethu mina cha ngibuza wena ngoba nakho ufakiwe nje manje suthi usathandana wena ufakiwe nje manje la wena ungayifila kanjani wena cha phela mfethu ngeke ubhuti uzosiza la umuntu mina ngizosiza cha kumele ngimbuze na ngibuza ngiyigqokele lezoyicathula angaze ngiyigqokele lezicathula ongifaka uyafisa uyigqoka hayi kanjani kubuhlungu athi nawe uphatheke kabi manje because utshela ukuthi intombi yakho uyanelisa empedeni and big pretender all along lo ikhala ngoba ngikhuluma nawe kahle ulwela cha kangali ngikhalisa isikhathi sami manje ngibekezelele mina bekezelele sengikhathele phela nami ngikhuluma nawe kahle uzongidakelwa yibo cha uyangishanyela ungathethe kudakela awungazongikhala kakhulu cha uyangidakela andithi bendikushona uyabona inkinga yakho uyabona inkinga yakho nangu umuntu oze kuyena walokuthi imake baf kancane mfethu shesha kancane shesha baf wena baf cha ngifuna ukumbona shesha baf wena futhi nganyabeza yini ngizokhuluma manje ngibanjiwe mina yini ngizokhuluma ngibanjiwe manje yini ngizokhuluma ngibanjiwe lo muntu akanenelisa embedeni unepipi encane ngibuka ngenze njani makathatha imali yakhe anike ibuyisi cha ibuyisi cha bafuna uzongibamba mfethu cha uzongibamba hlala phansi cha uhlale phansi uqale nini ukulibona ukuthi lincane le baby man awungibuzele yena baba awungibuzele impela lezo ngoba ngiyayibona inhliziyo yakhe and ngiyabona ukuthi angithanda ngiqala ukumzisa ubusuku what if nawe imbobo inkulu uthula ubafu hayi bayikho lonto mina hayi bayikho leyo nto ikhona lokho ukuthi unemalebe nawe uyazi awazini nawe mina malebe awazini bayi ukuthi nona malebe usho ukuthi manje imbobo kube enkulu hayi bakwenza ithele pepe emncane imnandi ebantwini enjalo unamalebe ujabule kunamalebe wena lo unamalebe empela ngiyazi akhona wona yayiba engikhuluma ngayo ngithina khona ngiyawazi ukuthi manje ngiphatha kabuhlungu nje sasangithanda sengima la emqaleni uyisicefe cha usifebe manje cha usifebe impela nje sengishilo hayi musani usifebe cha uyangichaphela uyangihlanyela uyangidakela nina nizule nicela ukuthi ninayo cha uyangidakela cha uyangihlanyela uyangishanyela zindlu unamalebe mama ungabaleki nawo hleze funa ungishaya lo mangishaya manje yonto ngibizela yona la yonto ngibizela yona ngathi sangifuna ipepe encane ukuthatha nawe nje lana ubuza kanjani ukuthi ipepe encane ubuzoyenza lento yenzayo yona le lingoma lincane ungakhuluma kahle nami ungakhuluma kahle nami abangikhulusa uzothola abanye abazolifuna manje sengigela abantu into sithatha endabeni zethu uzobaqhola
abanye abazolifuna kaloku ngeke nimmekezele ibezele ipipi lakho lidizi eliwali mali phakathi Cha ngifanyela wena yazi wena cha akwalo ufenda ke wena ungaze kufike kwi-information sonke lesikhathi mingaki iminyaka ngithana nawe imibini mbili angikwazi ukufenda awukwazi yini ekujabulisa finyoza bungasho ukuthi ngijabulisa nele bomdinga omunye umuntu bengimdiya futhi bomdinga omunye umuntu ngicela inyani ke sidenge yini bomdinga omunye umuntu bendijola ngoku bendidla vele imali yakho bendijola ibuyisele ubani ngasuka cha ibuyise cha ngiyayibuyisa yonke umuzalo wona le ngizobanjwa igora manje mina ngibanjiwe kaqiwe uzokhuluma nami kodwa ngikhuluma nayo kahle wena ngisa cha manje wona Khuleka sisi you are protected uhlale phansi angizwe into yakho ngizofuna ukizwa kahle awungitshele kahle straight okay mfowethu Lalela baba. angikhulume nawe zindoda Khuluma naye. yini wena kade ulokhe ufeta umama imali ungamniki itotolozi boyibona ukuthi unenkinga ayikho lonto leyo lo muntu lo bhuti ayikho lonto leyo baba mangayile emsebenzini ngihlale endlini bafuna indawo achaza ukuthi ufika abangani bami endlini ixesha ngithethe nginika nayo isikhathi lo muntu ngicela kuphendula 3 minutes lo phezulu kwakho fonye seyachama mina ngichama nini mina enjoya nini kanti kumele last isikhathi esingakanani kumele last isikhathi esingakanani ngoba phela ucwaningo lithi umuntu wesilisa kumele last 5 to 7 minutes empetheni ukuthi wena ufuna 15 minutes okwakho ke lokho okay ke mandihambe ke ndiphumele ngaphandle uzomthola phi amapipi amakhulu nje wakuthola ngaphandle kahle kahle wena umbhangile wena fanele ngiyabona nampela ngiyabona impela mangikubona impela hayi khona ngiyabona uyinika umuntu oyideserve okay so wena uzela kwisho ukuzokhola ke usandiblock awufuna imali kumina ngithi ngini ibuyise uzela kwisho ukuzotshela uSiphe ukuthi uyajola umbhanqila usamfuni kahle kahle uzela ukuzomala ilona ndizohlukana naye benikhuluma naye kahle yebo yena usenyusela ni voice uthi ukhathela ukudla imali yakhe ayidle umuntu ozomthanda because wena umfuni andisamfuni ngeke nawe bhuti awusangifuni mamela awusangithanda awusangifuni chance cha awusangifuni cha awusangifuni cha ngitshela phela usangifuni wena ungahlala nomuntu onga enjoy wena ungachami necama ungahlala naye umotion njalo kusho lokho naqala ukuthandana uchama yedwa mfethu uyayichamisa mina ngize ndichamisa ngomnye shuthi ngizenze mina i-climax awuyazi mama ndishaye DJ mina ngani yabheda lengane yazi ayiyona into ejwayele ukuyenza kahle leyo qala kakuhle mfethu yabona yeka ndishaye andifuna ngishaya mfethu ubuza yonke right ngizela wona le bengazi mina mfethu uzobizela into ekanje wena ungena kanjani into kwesithathu wena uzonceda angithi utshele yena watshela ngani mina ngoba ngifuna size uyena ukusiza yena angithi ibhokolo wena uyashaya awukwazi utshela mina angithi ibhokolo wena uyashaya uthi into vele mengicasula fanele ukuthi umuntu umluse isibhaqa akwenziwa kanjalo mfethu ufuna kanjani bafu mengabe ucasukile mfethu uya kumuntu wakho ufika umbambe 1 2 3 uchithe iphume yonke ngikedeleni ngikubambeke cha ngikedeleni bhe ngibambe wena ufuna ukumhlabela khona la ya kube right ngikedeleni ngibambe ngcono kokugcina because anisathandana cha ngikedeleni ngigcina ngikedeleni ngibambe imali yakho andifuna imali yakho cha ibuyise ngeze ndibuyise futhi andithi wena ubundihlaba nawe andibulala nawe ngeze ndibuyise imali yakho lo muntu bathi okay uthi ifone uthola ifone manje ntsha sixabana nawe kodwa ngiblock sibangithe ngekho namanje ufuna ayithathe kaloku ibuyise mfethu uthi mawukuthi ufuna izinto zakho buyise ifone lalela uthi mawukuthi ufuna izinto zakho uzokunika kodwa nawe buyise igqe yakhe because umhlabile sasivumelene nanivumelene into sasivumelene phela ngoba sasithandana nawe ufuna into zakho baba sithandana sasivumelene imali amaphathi imali sasivumelene imali utshwala samaphathi uchamela kubani ungavichamela kumi ngaphakathi ungazongixela mina ngixolela ndiyenziwa njani umpondo ngicasula wona phela kushaya impela mina ungazondenza kanjalo ngizwane sifebe mina ungandize sifebe ngila ngileke incoma kubantu ithi rat ngoma udoti sifebe ngoma udoti shuthi kahle mina islim andifuna into zakho thathi cha sibuyise thathi ngakhumula la kokuthatha into Buyise. khumula mama khumula bhekisani camera khumula mama khumula
khumula mama. Khumula mama, khumula. Bis. Cha bafo bis bafo. Uyamnqaba. Abafa letha. Letha bafo, letha. Ngizohamba ukinga bafo. Akunamashona ngiphathi bis bafo. Buyisa bafo. Slima vele wena Bis. Kanti uzokhumula nini mama? ngakhumula thatha into zakho ayifuni hayibo slima Lojala wena mina phela mina. Lokhathala njala wena. Uyisilima kanti. uzithathe Manje uzohamba ngeenyawo. ngathi manje ngihambe Uzobona uhamba ngani? ungahlala lento nje Uzobona uhamba ngani? ungahlala umuntu Uzobona bafonela bangitshela bokutholaphi. lenyoni Lungile. ungahlala umuntu onje wena Yazi ngicasula ngiyangidini. Ngizwane sifebe mina. unzule too much apha ekhaya Lungile bathi ngizule. khulele emakhaya Ngizokuphatha kanje. khulele emakhaya Ngizokuphatha kanje. hamba slima Yazi sifebe wena. usifebe Yazi nginqoma nyomo lo ufunani abantu sithatha into zakho ufunani Cha futhi kushaya impela ngiyangidini. hamba Into engibizela yona la. manje wena ngilisa ngesifebe Wena. Ngothi mina phephe kuncane. Ingane kuzakho. Ngiyeka ngichaye. Injani? Ngiyeka Bafakwa ngichaye. ngibamba. Awungidedela mfethu. Musulungibamba nawe. Ngiyeka ngichaye. Musulungibamba. Hayi. Khala kakubi. Cha, musulungibamba. Sesi ngicela uhlale phansi. Musulungibamba. Manje ngibambelani? Khala kakubi lo. Uzongithola kahle. Yazi le ndaba yena ngiphathisa Cha, serious ngempela, ngiyamthola kahle. Same time. Ngiyakutshela serious. Wena uthi lento iphatha kabuhlungu. Ungayifila kanjani lento eshock wena? Sengingena Ngibuza wena ungayifila kanjani? Kumele ngenze njani? Sengingena kanjani mina? Ngifila ini manje? Jwayela kabi. Ungayifila kanjani wena? Ukuthi intombi ayisangifuni angithole enye intombi. Lalela yonke into ufuna into ethi right. Akublock into zokubiza la. Yaba ngihambela Wena ngibuza wena ufika kanjani wena? Njayami. Ngihambela zona lezi. Accept yabo umuntu mekwathi akakufuni. Ngaphandle ukuthi ufuna njengoba uthi unetotolo elincane uthola amathoyizi. Lungile phela lento encane. Negqa enkulu phela naye. Awuthi namalebe. Nawo umakhulu. Okwazi waphi umuntu ofuna into zakhe back ekubene umuntu Hayi sibuyise. Uyanyanyisa Cha, sibuyise. Hayibo. Bafuna ukubuza umbuzo akangiphenduli. Cha mina mfethu. Cha, ngibuza umbuzo akangiphenduli. Mina ngithola ukuthi mfethu mawukuthi umuntu ukutshela lento akutshela yona hamba mfethu. Akahambi kani vele Hamba. sengimtshelile lento Ungaloke mfethu uthi ufuna ukubhida. Ngiyanyanyisa wena mfethu yazi ngidina sezempela. la ngikhona nawe uhleze khona uhleze ufuna ungilandelela Uthi ulungisa inkinga zabantu uzochaphaza ngamanje. Ufile kanjani manje mina? ufuna ukungilandelela Suke emsebenzini ngisho isikhathi sami zola into esini. Athi ngizongitshela udoti le. Nonsense. Hayibo Amasimba la ungitshela wona. wabona amasimba Amasimba lawo. Ungangithuki mina Sengishilo. ungangiqheli Usifebe wena. usifebe unyoko Okay, mesithi siyalungisa laba for silungisana because yabo ukuthi le relationship ayisekho. Awungazi kahle wena. Ufuna isifundo. ayisekho Hawu uzobona ufuna isifundo ngempela sasibuka. Ufuna isifundo. Uzobona. Uzobona phela. Lezi zinto hamba nazo kanje. Buyisa. hamba nazo nginendaba vele silima yini Ngiyala lapho ngichaphaza phela manje. zoyibona Sekuphelile ngahamba. Hayi mfethu ayikho into esizoyilungisa kusho ukuthi kuphelile mfethu. Ukuphi ozokulungisa bafundi? Ngibuza wena ukuthi lento ayikho into engizoyilungisa waliwe nje. Unenkinga Waliwe. ngikhuluma nawe Waliwe nje. Sithi unayo imali yokugibela uphinde emuva noma sokugibelisa. Yini ezokugibelisa? Uzoza ngenyawo zakho nje ufike ngazo la. Uzongithola kahle wena. Uthi ngibizela uzokhuluma nami ukuthi efuna silungise. Uzombisa umusa nabantu. Uzomusa nabantu manje. Umuzele TV uzomusa usumjolo umusa nabantu. Okalunga umjolo umuntu umthetho wasamfuni nepipe encane. Okalunga umjolo. Yazi wena umuntu okhuluma kakhulu wena than mina. Mele ngikhumulele itshedu nike wena. Umfazi. Uzoyikhumula. Wena futhi ngiyayithatha bathunga mina. Ngithatha angangithetha. Uzaba ngiyithatha bathunga mina. Khumula mama, khumula mama. Awubisi ngani? Khumula Jwayele mama. vele ukumbukanisa nabantu. Wayibona uziqhela kakhulu. Hey bafethu. Senani. Manje nje ayami uhamba nazo empela lezi. Angihamba nazo bafethu lezi. Wokumili womabili bafoni nesikhwama necathulo. Hamba nazo. Awuthe semtholile umuntu ongcono nephephe elikhulu. Aqhubeka naye kunephephe elikhulu. Necathulo vele lingane. Ubusibona sila zincane lezi zinkulu ezama ilingane vele. Uyangirayida lalela uyangiphakamisa. Kulungile angiphakamisi mina. Wayisibhanqa kakade. Angiphakamisi mina ngithi. Uyakwazi ukuphakamisa umuntu wena la. Ngithetha kuphakamiswa nginqaba ngithi. Wena Sithi mina futhi. wena ukwazi Sithi mina futhi.
unginyamezela kanjani lo muntu lo muntu lo akwazi ukuromance lo. Ha, Hayibo yena uhlezi ethi ungumZulu akayisakhi intombazana umZulu okunya. Hayibo. Ngcono nje kwaba ke bazobenza into endiyifunayo. yabona? Ngcono nje kwaba bazobenza into endiyifunayo. Iyona into right le. Andithi yena usebenzisa uthi yena usuke Yona into right le. emakhaya. Yeka asakha amantombazana akayikhothi ingqozi. Hayibo. Hawu mama sha. Yakwaba bayikhothayo. Awuyikhothi ngani wena mfethu? Yini baba? Kuthiwa awuyikhothi nje. Yini baba? Into yokuchama. Yini ofuna ngikhothe? Into yokuchama mfethu. Yakwaba bayikhothayo ke. Ngizuleka akayikubona abayikhothayo kuba right. Wena ngeke uze Hayi uyikhothe. ngeke baba. Ha. Hayi bafa ngeke mfethu hayi. Siyathandana azange ngokuzokhotha bafa. Wena ungahlala kanjani? Ngakithi amakhosi azothi nawo ngcobo impela ngakhotha. Umbuka wena right. Hey mfethu. Wakhona lokho akushokutshela phambi kwakho uzongithinta ngikuwena athi khotha. Wena kujabulela lokho. Umuntu wakhe ethi uyakhotha ngani? Ujabulela lokho. Uzenza ukukahle siphela. Yebo. Cha buza ngikahle. Izinto wena uzifunayo kuzenziwa wena uzenziwe. Wena uyamkhotha yena. Ngiyazama uthi yena ngiyaza khotha intombazana sebenzisa imithi yesizulu. Hayi bo. Hayibo. Wena uzazokhotha. Wena ubekezelele leyo nto. Umuntu kungalali nayo 2 weeks athi yena uyagquma. Wathi ngwathini hayibo. Mina mele ngenze njani? Insizwa phela kumfana wasemakhaya uqinisile. Insizwa kanti ngikhuluma ngayo. Yayiba? Usaqola isikhala nawe. Unganyamelela Usathola ukuthi wasemakhaya. Mfethu. Thola intombi entsha ezokuthanda kunakekele ithi idla imali yakho ubudla yona. Ngiyamkhulula. Because le Ngiyamkhulula Abakuthi akayibuyisa imali yami baba. Ngizoyisha nabanye. Unuka yini? Uthi akayibuyisa. Uzoyibusa wena uzoyibusa kanjani imali? Ebena ubundisha. Uchamela. Ufuna ngichamele phansi. Angikwazi kalobhu bhuti. Andi uchamela kum uyabhatala ke ngixele. Ngasifebe ngijwayela kabi. Usifebe unyoko nje. Ngijwayela kabi. Usifebe unyoko. Yaza ngichaphela wena. Yaza ngichaphela wena. Abuka futhi uyahamba uhambi ngani? Buka futhi uyahamba uhambi ngani? Yaza ngichaphela wena. Usathi into zakho hamba kalobhu bhuti. Hey. Okay, mfowethu sengiyayivala isho manje. Kodwa before ngiyivale wena you have experienced lempilo le. Ngizokubuza nje umbuzo owodwa. Ngicela ungacasuli. Ngiyazi ukuthi sekuyipast. Nothi ngisondele kuwena mfethu. Iqiniso mfethu ukuthi amaleba aliqhawula. Like aliqhawula melingene. Yini baba? Iqiniso ukuthi amaleba aliqhawula melingene. Awubuze yona lo. Okay, hamba ke sosala soba-2. Ungangibuka njalo yebo. Ufuna ngibuke kanjani? Hayi bungangibuka kanjalo bhuti. Ufuna ngibuke kanjani? Andimthembi. Ngahla ungenele ekhaya ngilala ndimthembi. So wena your word is final uyamshiya ubaba. I'm done. Bafo uzothola intombi entsha. Andishintshi. Ngiyazwelana nawe kodwa uzothola intombi entsha waliwelayo. Mangenze njani baba? Cha mfethu ukuthola umuntu omusha ngeke Uvumele lokho ukuthi ungalili. Hayi kuvume. Yabo mfethu awukwazi ukuforce intombi ukuthi kuthande inkani once wayiforce usuke soforce izinto yabo. Ungayiforce. Kulungile. Akulungile sikhoselo sesambulelo siphethe. Sikhoselo sambulelo leso. Hey. Lingani izulu kodwa. Ubusuthola abangcona ngithi abazokunelisa mina nginelisi bayaqhubula. Balenza lento engifuna. Yibo laba bizini bengivimbe njengamanje ngithi. Bajima kakade. Nangixabe nade nje lomphakathi. Hey. Wena bafika ngiqaba manje ubuza mina kodwa manje nangu umuntu ethi ukubhalela ekhaya uzongithetha ngani. Wena Uyakujabulela lokho. Bona namanje ugqokeni. Iyona into elungisayo. Uyibhinqa. Funa ngenze njani? Uyibhinqa. Hayi, ukwazi. Funa ngigoma bhusi. Yini ugqokeni? Cha phela fanele kumele muhle. Ngibuya singekho nje impahla ungayigqoka. Nanko Ungcono yena uzohamba ngezicathulo zakho wena uzohamba ngeenyawo ugibela ama-taxi ngeenyawo. Ngase manje ngigibele ngeenyawo. Ngcono uzoyicatha ngigqokile. Mathatha into zakhe dala ukuthi ngimbuye. Uhamba ngeenyawo zakho lezi. Uzobona phela. Akakhona isicefe lo muntu. Isicefe. Nokonzo umuntu ufone kuba. Mfethu good luck mfethu entombini entsha ozoyithola. Good luck mntaba. Akulungile. Lungile. Awahamba nazo impela lezi. Hamba nazo ngempela ngishiyi futhi. Lapho uzoba nentshatsha ngizomthola kasala segqoka khona icathulo endlini. Ngoba zenze ngilingane mina. Lungile. No, kulungile. Ngesigaxe nami isikhwama. Unankingi. Cha, musungivimba phela bafuna ukuhamba. Hayi mfethu. Awuhambini ngapha? Hayibo wenza ngalana uhambini ngapha indlela ingapha? Hayibo. Hamba ngapha mfethu. Bafo selivuye kokugcina.
hayi umuntu wakho mfethu kodwa nawe bungathola enye indlela yokuthi umali mfethu hayi kabuhlungu kanjena uyambona nawe unjani so manje usengile ususengile noma ukhona khona ukhona khona nje mina Khona, isayo khona. ngenza into engiyifunayo cha phela ngenzela ukuthi manje njengoba ushilo wathi uphethe enamalebe mhlawumbe sixoxe soba u2 hayi singaxoxa unganginikeza ithuba lokuthi ngixoxe uma ukuthi uphumile ngempela kulo mjida because nama ngiyifuni inkingi yabo uyangibona nje mfethu ngubhudi oyilungelo ongafuni inkingi singaxoxa okay ngizokuzama ukuthi uthole izicathulo uthole nejacket yokufihla umzimba mina ngiyifuna intombazane ihamba iveza umzimba kanje yabo ungathi-ke ngiyakulawula yabo because manje nami it's not like ngizogxila kakhulu ngizozwa nje amalebo ukuthi anjani mase ngiyahamba ngiyangicika nje bafethu ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show ngingudlala matifane and I am the next big thing in KZN ungakhohlwa unga-advertise nathi ngokuthi usi-email umjoloshow@gmail.com noma uney'nkinga futhi usebenzisa leyo email uma ukuthi ufuna mina ngifike kwi-event yakho as a brand promoter as u-MC as u-DJ dlala matifane@gmail.com nibonile-ke live in TV live phambi kwekhamera uThawusisi uyanginika ithuba lokuthi ngimbambe ngesandla bambe isandla mama lokuthi ngimbambe ngesandla sibone ukuthi into yethu ihamba ipheleleke but ke siyanike cha angaze ngijabule kakhulu ayisimali sakho kodwa mama usungo wami wena usungo wami hayi bafethu siyabonga kakhulu ukubukela kwakho nibe nosuku oluhle